Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezwa updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, sanje subscribe le channel and phinde uclick ibell for ama notification. So namhlanje ivideo yethu besikhuluma lapha naSavela Mngqetho, iSouth African actress kwa-actela idrama laduma khona kakhulu ebizwa kuthiwa Isibaya, edlala khona uMzansi Magic, and waphinde futhi wa-actela enye idrama ekuthiwa Abomama. Kulezi nyanga eziphuma kuzo kuyatrenda kakhulu indaba kaSavela ukuthi ushadile. I hope abantu abaningi basibona lesi story sakho aSavela ukuthi useshadile, besebenzisa isibongo esithi Mngqethi. Njengamanje isibongo sakho usashintsha, usebenzisa isibongo esithi Mnqokiyana. Lesibongo kunzima ukusibiza, nami ngiyazama sithi Mnqokiyana. Ngazi ukuthi isibongo, I think isibongo samaXhosa, if ungaqambo namanga ngazi uzokhomenta apha ezansi ungitshele. So wenze enye ipost izolo Instagram la veze khona umuzi. I hope ubona lo muzi lapha escreenini and ngizokufundela ukuthi ubhale ukuthini ngaphansi kwayo ke le post. Ubeke sibhala kanjena ngaphansi kwayo ke le post. Sengingasho ukugcwale ngithi saze sawakha umuzi wethu sisebenzile imnyeni wami. I hope uyabona lapha escreenini. Abantu abaningi impela bambongele impela ngomuzi wabo benayo umnyeni wakhe. Umnyeni wakhe asimazi, angaze ngambona, ngabe ngiqamba amanga, kodwa ayesihamba hambe simthola hlahle ubani because ama picture akhe ajwayele ukumposta. So impela abantu abaningi bambongele impela bamhalalisela impela ngomuzi benayo lapha nomnyeni wakhe, usebenzile impela. Bengifuna nje ukupdate ngazo lezi ndaba, cethu ungakhohlwa nje ukuthi like le video ngithi ke nje danke ngiyayibongela.